ungcolisela ivangeli. Ungcole yena ivangeli. Umsebenzi wokugcina ivangeli ungangcoliswa wena. Ungcole wena. Wawabona kumithi ivangeli kumitha wena. So ingelo sizoqala ethiwa amakheru zikhapha indlela eyisentinel ziprotect salvation. Awuthi-ke ngikushoke kancane usathane wayeyikheruphi. Yes Lord. Ngamanye amazwi usathane emva kokuwa ezulwini waba against into akade eyiprotecta. That is why kunamasonto amaningi angasindisiwe amasonto kasathane. Afika usathane mhla ewe. Ngoba usathane wayeprotect salvation. Kodwa wathi mase ewile salvation. That is why when ulingwa ngomshado abantu abangakholwa ngoba kunesathane phakathi kwakho olwa nokuthi ifunga sindiswayo. And usathane wayeyikheru ingelo senjani ikheru? Ingelo senamaphika u2. Elinde umuntu ophila. Iyona protect salvation. Uvuke kungavumi ukuthi uye enkonzweni. Kuthi kungavumi kunjalo kube khona umhlabelelo osho ngaphakathi quarter to 10. Uthi lo mhlabelelo kwahlalwa phansi. Ahle wakhona nasegqithwa konke. Ushasabelelo ayiwena. Wena kuthi ngasiwashi. Kuthi uyela with boyfriend. Salvation. Khuluma ngaphakathi amakherubi ayiprotecting. Oh khathana sabatha. Imanjiwe ayingelo sayibizwa ngamakherubi. Ingelo sayibizwa ngamakherubi. Ezekiel 28 funda verse number 12 funda 54 15 sheshisa. Awufunde sizwe ukuthi sizwe usathane engakawe. Funda. Ubani ofundayo? Oh Jesu. Yebo. 28. Oh Nkosi yami. Yabazali nisheshe niphethe amaBhayibheli. Awukho la semafoni. Nenzani ngamafoni? Awusindisiwe kwala mafoni. Ifoni engela Bhayibheli. Ino WhatsApp. Ezekiel 28. Ezekiel 28. Phone. Verse number 12. Ezekiel 28 verse 12. Son of man, sing this funeral song for your king of Tyre. Nezwa, kuthiwa son of man mlilele mkhalele, sing a funeral song. Sathane ngelinye ngakithi Bible nesono sokugcina siyomoto wakho okufa. Ngithi usathane usazobanjwa ufakwe nawo bazalwane. Kuthiwa mkhalele kusemanje. Yebo, kuthini? Give him this message from the sovereign Lord. Nayi message evela kuNkulunkulu, You are the model of perfection. Bazalwane, ukhona ongafunda nakwisizulu nje obefunda. Funda iverse onke afunde kwisizulu. Sheshisa. Funda you are the model of perfection. Qeda lelo. Insimi kaNkulunkulu. Wawuse ithi ngiyezwa nayi kenye imani bazalwane nayi enye. Nayi into efasa ilungise namhlanje. Ibandla lithi amen. Lalela nayi into efasa ilungise. Ungaphindi uqamba amanga ukuthi usathane waxoshwe ezulwini wayehlala ezulwini. That's amanga. Hallelujah. Usathane wayengahlala ezulwini. Usahlale Eden before umuntu. That is why masefika uAdam noEva uzolwa leposition yakhe akade bekuyona. Oh Nkosi yami. Uma umbone sese-Eden ezo-oppose u-Abile kuzithabo likaNkulunkulu ulwa nendawo akade because Satan bazama usathane esawuLucifer wayekade eyifirst ruler on earth. Hallelujah. Sure. Ikheru. Funda uyifunde le ndawo. Funda. Qhubeka ku-English. Hlala phansi. Nanhleli phansi kulungile. Funda. Yebo. Son of man, sing this funeral song for the king of Tyre. Yebo. Give him this message from the sovereign Lord. Yebo uthini? You are the model of perfection. You are the model of perfection.
full of wisdom and experience. He was full of wisdom. What does Satan is wise? He was full of wisdom. Why no wisdom? Now man you know wisdom. Uba usabanja ngabafundisi betheology. Una wisdom. Abanye abantu ababehola amabandla sebafaka ama-sons ayabheka manje emabandleni. Yazi why benzeka leyo? Uhlakaniphile uSathane. Nawe uyamroba nje uthi ngikhusukile izona. Uhlakaniphile kakhulu. Full of wisdom. Hallelujah. Lithi you were perfect in beauty. Wawuhlobile. Lithi mamngcobo funda. Wonke amatshe anqabile yabona amakhulu lithi kwi-English precious stones likhuluma ngo-emeralds lapha amatshe hallelujah likhulume ngoma-pomegranate likhulume ngezinto ezinkulu likhulume maningi amatshe anqabile namagolide funda mamzoqhubeka ijaspi itshe nalo yebo. That is why sikunqabela ukuhloba emabandleni. Amen. Ukuhloba into eyayenziwa uSathane. Amen. Uthe bese wile wazoyifaka phakathi ebandleni. Amen. Umfundisi wakho uthi faka amacici, faka ama-roots, faka ama-makeup. Intombazane ihluke kunomama. That's nonsense. Imfundiso akusifa leyo. uNkulunkulu bazalele lethu igolide lisezulwini. Alike sihloba ngalo la. Ukuhloba kwenu kungabi ngongaphandle okwakwenu kuyimele nokufaka amagolide asikwazi akusindisiwe izinto ezazenziwa uSathane. Asikwazi lo sipho wasembusweni. Fundisa akundi khathaza akundi indlela esikho wena. My God, let me see men of God, men of the hour. You can see the men of the hour. That's what touch you on fire again. Yes, Lord. Like, yes. Uyezwa ngosuku lokudala kwakho uSathane walungisela igolide namatshe akabe bathiwa gqoka hlobo. That is why Hey, khuluma moya ingcwele. Khuluma baba moya ingcwele. Khuluma baba moya ingcwele. That is why bazalwane ukuhloba akuzange kungokwethu. Kwaseqaleni ukuhloba akuzange kungokwethu. Ingakho incwadi, ingakho iBhayibheli lisitshela ukuthi umuntu oqala wafaka yazi history makeup. Umuntu oqala wafaka imakeup uJezebel. Yebo. Usho njalo uthi uJezebel wathi angabona inceku zikaNkulunkulu zisa wagijima wayofaka imakeup ebusweni. Imakeup isiye ngamadoda into yokuyenga amadoda. Hallelujah. Hallelujah. Lo uyoqala waqala imakeup uJezebel. Engakazifakwe before. Yafakwa uJezebel. Wafaka phunga zangangcwatshwe. Wafa wadliwa izinja. Ngaphandle kwezulu kukhona izinja nababulali nayifeme nabakamamanga bangaphandle kokuza Bangaphandle baba. abafaka ama-makeup bangaphandle Bangaphandle baba. Basibo bombuso baba. Hey. So uSathane-ke besabizwa ngoLucifer was the cable eligada i-salvation. Uthe bese wile waqala wonke amabandla angasindiswanga. Njengoba-ke nje bethi siyakhonza nathi kodwa sisindisiwe nje nawe uyapha. Yebo basho Ibandla njalo. kaSathane lazi. Yebo. Ungabathuki ungamelani nabo ungabalwisi ungabathuki. Ungabatshela ukuthi ibandla likakhuleke. Amen. Ngoba kahle kadubi. Amen. Ingelo sizoqala ezibizwa ngamakhebo. Amen. Abonga malenkosi. Amen. Thina sifaka i-makeup. Asifaka udangala ey'febe ebusweni. Hallelujah. And kusho iBhayibheli ukuthi udangala ey'febe. Awufunda u-48 waJeremiah, funda. NLT. Funda. Priscilla, sheshisani manje. Yinini enizobe senithi baba asigodule. Fundani manje. Jeremiah chapter 4. Abona-ke nje le bandla eliyezulwini. Yebo baba. Kunjalo. Funda. Jeremiah 48. Verse 8. NLT. What are you doing? Animniki imic leti zwakale ngathi wabeqamba amanga, ngiqamba amanga.
Funda. Yebo. Jeremiah 20. Lilalele sinabazali balalele online bazalwane be-End Times. Balalele la inkonzo nabo. Amen. Funda Amen. ke. Jesus. Yebo. Jeremiah 4 verse 8. Jeremiah 4 verse 8. Nawe uhlezi ukugoloza nge-makeup. Nawe washada ufaka i-makeup xolisa uNkulunkulu. Amen. Jesus. Ngomshado wakho waphele phezu kwesisekelo samanga. Siyakhuluma namhlanje. Niyele yonke le nonsense. Sike kube wena ube natural. Uright nje. Yes Lord. Wena mawubuka nje ngixakekile ngifaka i-makeup mawubuka nje. Namadoda ayifaka. Kodwa lento zami zenzipho zamadoda bayayazi. Amen. Bahambe even lento yama-massage asiyenzi ngoba ekasatha. Namafutha wama-massage ngawo masixoxela amagama awo wonke. Ngitshela ukuthi akhiwe kanjani. Amen. Ngizophoxeka. Njengoba uhamba utofoza. Siya kwi-spa. Hallelujah. Mawushadile anibodozani ngani lodwa nobabili lendoda yakho. Mbodozana vele ogogo babengayazi kuzana omamdlali. Bayiqala manje ntovana ukhumule nje usale lipush, usale nephephi uhamba kubantu abantu. Bathi into esilisa obambana kahle. Uyakholwa wena ukholwa nathi. Akugcwele ama-fingerprint abantu abangakholwa. Abanjwe. Maye thanda ukungibotoza ngithi awenzi kahle-ke awukuthi uqinisa isandla uzozenze. Wayifanele ngiyayifebe ngibamba lapha. Lalela levangeli lafela. Bafa indoda basanakudlala. Kwakungadlala lo. Uzomtshengisa udress masifike sifike. Hallelujah. Uzokutshengisa sethi lalela esethi I'm sorry my son. Hey. What I'm sorry, but I don't have a place for you. Esho konzile. Esho worshipile. Esho ngatuphathisa uhlelo everything. Esho ngatuthiwa ngakudla inkonzo ayenzeke uMamdlali. Asho phambi kwethu thina desifancane wena ukukhulu. But I'm sorry. I'm sorry. Sorry wakho usho ngothando. Yethu yakukondena. Nkosi yami. Sashumayela uGod washumayela iminikelo. Nkosi yami. Mfundisi ngithandeka ngoba ayena umuntu omnikelo. Umuntu oyisa abantu ezulwini. Simabhondi abhali ukuthi mawufika ezulwini 560 kilometers from here. Udlule kulelela ungoba ufika kwelinye 23. Ufika linye lithi welcome to heaven. Amen. Sasinamabhondi ogcina athi welcome or bye bye. Hey, bye. Yeah. Siyabamlela noma sithi hamba. Oshisa sale seshisa nobanda yabande manje betha. Isikhathi siphela. Ayisipheli. Uma umuntu yakwazi ukuhlala ukungcwele phela ukungcwele wena uhlulwa yini? Nkosi yami. Thandazela nale Bhayibheli futhi iphinde isikhathi elithi unamandla yena okunibamba ukuthi ningakhubeki. Ukhutshwa yini njalo wena? Mami yaNkulunkulu niya njengey'taring niya njengabantu abaziyo baba. Ngiyabonga ukuthi ungisebenzisile namhlanje. Yini? Yini akubathi naku mina sibeni. Bangimisile ngasaba ukusho kodwa ngiyahluleka. Angikwazi ukuphila ubungcwele. Urobha bani? Urobha bani? Mamrobha mfundisi yakumrobha. Yakumrobha. Funda NLT. Sheshisa mntana sivale manje. Yeah. Jeremiah chapter 4 verse 30. Verse 30 yebo. What are you doing? You who have been plundered. Akuyona NLT le ufunda kodwa. Yeah, qhubeka. Let's know now, what are you doing? You devastated one. It's fine. Why do you dress up in beautiful clothing? Yes, in beautiful clothing. Hey, Nkosi yami. I-competition. Yebazalwane ngithini ngitshela khona ingubo ezine-pride. Angazi noma mhlambe zithina sodwa yini. Mina khona isuti ngisho lento ngami. Engangiyithengele omunye umzalwane, angisazi noma yangu-14,000 yini. Isuti. Wamthengela lo ngithi mangigqokile kungena umoya nje othi akekho enye efana nawe lezi. Lalela ayikusho mina kusho isuti. Hayi bazalwane makani ikhonza kanjani kanti? Anazi ukuthi ukukhuluma yonke into phambi kaNkulunkulu. Ukhuluma
iplangu lele ulele ubheke phezulu emthondolo la uhlala khona. Lithi iplangu uNkulunkulu wakhe ngami ngingayena wakhe. Lo ntshontsha. Angiyazi lonto. Khuluma iwasho wathengelwa i-boyfriend. Sethe umfundisi sonke kugezwe ngegasi bantu abantu. If usuka uKristu usuyi-new creation, ngenizwe lonke vese. Lithi iwashi kodwa mina ngathengwa indoda. Ngiyamangala phambi kwaNkulunkulu. Khuluma yonke into, khuluma ifoni. Ifoni owayithola esihlalweni etekisini wangatholiseli muntu. Ikhuluma ifoni ithi angiyena owakho. Mhlawumbe zasikhuluma kuthina kuphela. Mina ngisanda kusindiswa ngashisa yonke into ngasala nebhuluku elilodwa elaliyitshino engangiliphiwe na. Konke kwakukuhle okubhalwa amagama ngakulahla ngoba ngangikuthole emnyameni. Wena uthawatsha ukuthi kugezwe ngegazi. Ingakho ustrugglisha ebukhonzeni. Amen. Izinto zesithixo. Izinto zasezweni. Amen. Sikathele bazana bangashisi manje. Kulo ingane leli ibhuluku elihleli kodwa kuzothiwa ngoDisemba begqoka. Ngoba vele uma usuka leli yohlula. Konke zasePretoria ngihamba nazo la ezinye lezisho. Sathi silezi ushumayelo ngishumayela azi bakunini mamdladla niyazi. Sawashisa wonke amabhuku. Sashisa zazi kade ziwathenge nini mamzo. Ngayizolo ngathanga mama sini. Zazi wathenge nini? Ebiza kutshela amabhuku abiza ezaziyokhetha. Ibuku ukuthi mangimeka nje ngizoma kanje. Amen. Nikhona sathi masithola ivangeli ehlukanisa umuntu nezona. Ngoba khona amavangeli kodwa khona ivangeli. Why do you dress up in beautiful clothing and put on gold jewelry? Why do you brighten your eyes with mascara? Why you highlight your eyes with makeup? Yes, Lord. Amen. Uyabuza uNkulunkulu why. Akasho ukuthi congratulations ukwenzile kuhle. Akasho njalo. Bazama ngesibuke kahle lento usho ukuthi uNkulunkulu wenza imistake ekudalweni. Wayengazi uNkulunkulu uzoba nama-pimples ngelinye ilanga. Hallelujah. Kanti ayihlazo yini? Bashadile nje banama-pimples abantu. Wayazi uNkulunkulu wakudala le shape oyiyona ungayo nabantu abaloku beyozilungisa. Ayifuneki leyo. uNkulunkulu wakuphela umzimba. Hayi ngisafuna ukuyosilima nje mina. Ufuna ukusilimela ukubuka. Asilime ngoba besikade sikwi-fasting. Slime ngoba nyakukungakuthanda ukudla. Hayi kodwa ukuthi usuke la uyothenga yini lento ezithengwa ama-products oslima. Uthi ngifuna ukuslima nje mina. Ngifuna ifika yami ibonakala ubani. Hallelujah. Ingelo soqala amakherubi sikade indlela yensindisweni. Sikade indlela yensindiso. Makherubi Sathane womnye wamakherubi. Ngeke sayiqeda zonke bazange ngenxa yesikhathi. Ingelo sesibili lento ye-makeup igcwele bazalwane. Ungafunda uHosea 2 verse 2. Amen. Now uzokutshela. Amen. Amen. Hosea 2 verse 2. Amen. NIV uzokutshela. Amen. Nge-makeup futhi. Ukhona uphethe noma ngayikho siye. Hosea 2 verse 2. Yebo. But now bring charges against Israel your mother. Tshela uIsrael unyobo. Yebo. For she is no longer my wife. Akasayena umfazi. Yesu uNkulunkulu uyalala ibandla ulala likholwa lisindisiwe. Likhuluma ngeyini ukuthi she is no longer my wife. And I am no longer her husband. Akusayena umyeni wakhe. Izwa kuthiwa asuseni. Yebo. Tell her to remove the prostitute's makeup from her face. Mtsheleni uIsrael asusukale ifele olisebusweni bakhe. So specific. Afundisa abanyolahla ama-makeup bafazi bethu. Bosisi awusamisi futhi umuntu ongakholwa ozofuna u-makeup. Hallelujah. Lokushaya uthiwa imashi, kuthiwa i-grades, kuthiwa ilento lento yenziwa le mashi yokushaya. Kuthiwa yini lento le step? Ningene nge-step nisibambezela silambile niye phezulu. Shaya into esingazazi. Why umshado wabantu abasindisiwe kungahlulwa ukuthi worship nifuna into zezwa udlala utira. Wena utira lawe. Mfundisi usesweleke manje ngosiyami ushumayela uthi hayi bazange sofunda ivesi elifisha alinge elifishane. Kusho ukuthi umfundisi uxawe utira ugcwele utira. Bangangizwa kabi la bekhona utira. Abaphenduke kodwa phela.
futhi ke mina ngixolisa umfundisi ongaxolisi. Ah, Abafundisi abarongi ngibabisa ngamagama abawusaba ukufa. Ungangibize enkonzweni yakho. Haleluya. Ngithula kusendleleni. Hallelujah. Oh, umuntu angenzani uJehova engakimi. Bani ongamelana nawe? Haleluya ndawo bazalwane yabo manje basishumayela funeka siqonde. Amen. Umuntu ononga sho ngegama uthi usibamba umqaphele bazalwane. Amen. Ngoba naseBhayibhelini ibhaliwe. Yes. Uyabona uPaul, uthi uPaul uAlexander umkhandi wethini. Umbiza ngegama. Uthi nimqaphele wamelana nathi kakhulu sishumayela. Amen. Abantu abamelana nathi asimtshele cash. Uthona lo makethake. Sifomsima sebeyadlala. Baphinde samafoni. Jesus. Fire in Jesus' name. Come Ayibasele ngicela ungabisa amagama. Nkosi yami kodwa ngiyazi. Concept abize sibani. Ukuze ingane ilandela uzazi ukuthi ubani efika emqasheni. Tshela mina. Ingelo sesibili. Ngeke sasisho sokuba zabanye ngesinye isikhathi. Ingelo sesibili eyikhona uNkulunkulu lento angifundisa uNkulunkulu azange iyele eBhayibheli school club. Lokho nje ngikhuluma kwangifundisa. Uyazi uma ngizokube ngathi uNkulunkulu esanda kusithuma nangiba nama encounters ama angels. Amen. That's the angel responsible for the weather. Amen. Mhlambe Yeah. lalela bazalwane. Yes, Lord. Kune angel responsible for the weather. Yeah. Ibhaliwe ezweni ukuthi aninakile nje. Kodwa ibhaliwe ezweni. Yes, Lord. Sikwazi ukuthi ubuthi uma ngizolo ukuthi maliduma izulu senelani sibaleka singene phansi kombhede yini. Maliduma izulu siyalikhomba lithule. Yes, Lord. Hallelujah. Yeah. Yeah. Efokuseti la siqala khona sifike Yeah. kunomfula khona lapha bayazi abaze efokuseti. Kunomfula lo mfula ohamba umzimkhulu uhamba ushintsha indawo ngeendawo. Lo mfula omkhulu bazalwane bekuthi makuyingane njalo ziyobhukuda. Bezithi bayifika nje zivane kufe yodwa besingabuyi. Njalo bekwaziwa njalo. Hallelujah. Since 2023 sifikile efokuseti. Yeah. Sathandaza ngathi mina abazalwane sithandazweni. Sothandaza siya khona after emfuleni. Nenyoka noma ngana asithandaza. Amen. Amen. Sathandaza sakuvala ukufa kwezingane kuzobe manje akaze kufe yodwa. Hallelujah. Amen. Hayi ukuthi asisabhezi haya zisafa. Yeah. Come on. Kulungekho lo mnekizwa ukuthi fa uthayela uzuthi nomuntu othelayo uca. Hallelujah. Kulungekho lo njalo. Uma ngekho elithi manje alithi umuntu angangenzani uNkulunkulu engakini. Ngisho lala umthombo ngoba ubusuku bokulala ngona bowukhempa. Khempa ngokuthi osukhempa ungakhempiswa amadimoni. Kuthiwa esezohamba emhlabeni lalelani. Kuthiwa uBrainham esezohamba emhlabeni. Kuthiwa wathi ngelinye ilanga elele endlini ababemlaliseke yona abazalwane. Kuthiwa wathi uyaphenduka nangu uSathane umile eduze kombhede. Devil himself wena usaba ama-devil worshippers. Uma uSathane uqoko lapha. Hallelujah. Yes. Mama suka nengane bethu amadimoni umbaleka noma engafuna ukuyithinta mina ngikhuluma ngoSathane-ke ongenekiwe. Uthi wathi uyaphenduka nangu uSathane. Kuthiwa wathi uBrainham ekhathele kuya koshumayela. Wathi abantu wena lo. Amen. Waphenduka wabheka odongeni wayilalela. Hallelujah. uSathane waphuma wahamba. Ngoba iBhayibheli lithi mqondeni uyonibalekela. Yeah. Alisho ukuthi thandazani kakhulu. Mina ngithandazana into wrong. Hey. Bona idimoni endlini. Sengiyaxosha ngegama likaJesu. Ufunani kodwa? Hey, Jesus. Amen. Hallelujah. Nemthandazo ihlukene siyokhuluma ngelinye ilanga. Khona umthandazo wokuhlasela uguqi phansi bekulu uguqi. Amen. Uma ngeenyawo uthi uSathane lo uthi ngithatha ikhaya. Ngegama likaJesu. Ngithela manje Sathane. Ngiyakuhlaba ngegama likaJesu. Ngithumela inkemba kuwena. Namadimoni ohamba nawo. Awafuni amakhono athithisayo. Kodwa lesizotha kusholilwa. Hlanya ibengathi yabona entsingisweni. Hlanya kube ngathi Yes, Jesus. ukuvuka nje ngelila ukuthi usoma ingcwele ungene emakamereni ezingane uthi ngiyazibiyela ngegama likaJesu. Ngizithinta ngegazi likaJesu. Uphuma uthi Yesu ingane ithi mama engikude ngidonswa into engayanga. Ngale kathi ungithandaze. Enila ngangavuma ngizobela phefumuli benengane. Bayabonga. Bengaphefumuli bethathiwe.
ngangade ngithathiwe ngiswe kuma-chambers sengiyazi mina ngeke ungitshele ukuthi kunamathi ngiyawazi la ngaphansi ukuthi kunamajele imimoya ehleli kuyo. Amen. Jesus. Amadimoni ngawabona ngamehlo lento elithi amavephathi emfishane ngapho inamandla amangalisa ikwazi bakubuka ungakwazi ukukhuluma into ecindezelayo ebusuku. Sangangiyona live iqhiza igazi bethi angaphumi ngiphila angife ngalelo langa. Ngengiyixoxa istory ngathi ngiyabheka umuntu wesifazane abambambile naye la nengane kanti akunakithi uma ngizobona nengane yami mangibuya ngiphaphama ngikhathele ngizwe ukuthi bengingeke emzimbeni bathi ngiyamvusa abaphefumula ingane ayiphefumula ngathandaza baze bavuka. Hallelujah. Yes, Lord. Ingelosi sesibili eyikhona iSeraph. Ingelosi lezi ke Nkosi yami umsebenzi wazi awusekho wavalwe emabandleni. Isaiah chapter 6 bazalwane ukuthi ngonyaka ofaka kwenkosi kuziya ngambona uNkulunkulu wayehlele isihlalo sakhe sobukhosi uthi ingubo yakhe ayigcwalisile ithempeli. Amen. Uyakhuluma into eyiningi bazalwane abesethi kodwa ke uthi kwandizela kumina elinye lamaSeraph. Uthi ingelosi enamaphika awu6 awu2 zimboza inyawo awu2 zimboza ubuso awu2 zindize. Uthi kwasuke lelo iserafi lahamba la e-altar lathathwa ilahle ngodlawe e-altar lazoninda indebe zami zomlomo ngoba ngangihleli nabantu abandebe zabo zigcolile ngihleli nabantu ababekhuluma kabi. Uthi ke kwathiwa ungabusasaba ndodana ngoba ububi bakho sebususiwe. Zenzani amaserafi ingelosi is responsible for inhlambuluko. Amen. Ingelosi isebenza for uclean ikhona. Amen. Amen. Kuthini kwena sisi bawubone umfana etown ehamba ngemoto eyamaphupho akho umbone futhi ukuthi uyilento oyifunayo umuntu wesilisa. Kuthini kwena ngamanye amazwi umfana usakhele kuphi enhlizweni uyabuya uzosiweshiphela kufanele ngabuye enhlambulukweni uyoceba lo mfana ohlele enhlizweni safundiswa lokho thina. Ngishilo ngathi inhlambuluko ezimbili khona inhlambuluko yokuthandaza khona inhlambuluko uthi mangisiza ubrad ubanhlelizweni ugigcwele ukufeka ungafiki lapho ukuthi hayi ngiyalingwa ngazi noma nayo uyalingwa cha ungamkhulumela akekho ukhulumele wena. Ngiyalingwa ngobrad uSpanma ngiyalingwa ngokuthi ngiyalingwa ngengubo kaSpanma ngiyalingwa ngemoto yakabani khuluma iqiniso. Ithi iBhayibheli uma nivuma izono komunye nomunye alisho ukuyivuma kuqobo. Wawababa abanye amabandla fundisa ukuthi abavuma izono esihlahleni sithini emva kokuvuma isihlahla. Yiyeke bazalwane ingelosi ethiwa amaserafu asisasebenze emabandleni asisaqashwanga kanti iBhayibheli lithe zingomoya bokusikhonza ingelosi thina singaphezu kwazo. Angiyeke bazalwane kube nezinye futhi ingelosi umyalezo ushilo nabazalwane baNkulunkulu lubambe. Amen. Ingelosi ezinye ilandela lapho ingelosi ebizwa ngama-archangel. Ama-archangels ingelosi zempi ingelosi ezithunywa njengoGabriel no-Uriel no-Michael. Ziningi bazalwane. Bese kuba lezo ingelosi lezo ziyathunywa uNkulunkulu njengoGabriel ziyathunywa zingelosi futhi zempi uNkulunkulu ayithumana. Usuyazi manje mawuthandaza ukuthi baba egameni likaJesu mkhulu ngakimi nginosezweni ngilanda zonke ingelosi zempi ezibekwe ngakimi zonke ingelosi ezinama-guardian angels njengamanje siyahlonga zenza exactly lento oyishoyo ukuthi njengamanje ngithume eChina ziya. Yes, no. Bazalwane engathi njalo ikwazi ukusebenza nama-angels sikwazi ukwethula esibhedlela umuntu efa singekho efona eseCape Town kuthiwa inhliziyo yakhe isiqale phansi yaliphampa igazi kanti uNkulunkulu uthuma impiyetha yezulu. Haleluya. Ma-archangels angelo bese ngisa kwingelosi esibizwa ngokuthi ama-living creatures zidalwa. Zikhona encwadini kaHezekile. Ezekiel chapter 1 zikhona, Ezekiel chapter 20 kuthiwa sinobuso obu-4 each. Sinobuso bokhozi, sinobuso bomuntu, sinobuso bethole, sinobuso bani, sinobuso benkomo. Amen. Kuthiwa ziwu-4 mawuyibuka ngala nangala ziyaphenduka sinobuso. Ingelosi eyisabekayo, ingelosi ze-presence kaNkulunkulu. Uthi uHezekile ngathi ubibona kwavuka umoya umzimba wonke. Woo! Ilese sithi masidumisa masizukhona suke sezikhona amazwi. Ngelo
is a presence. Yes. Everyone has seen of 4 faces each. Simele yonke into edalwe uNkulunkulu. Hallelujah. Simele imfuyo. Ungaphindi ushaye inja ingenzile lutho kwakho uzofika esihogweni. Inja mayifika kwakho yakamakhelwane uyiphukudla. Uyithande njengalokhu usithanda. Lithi iBhayibheli thanda umakhelwane wakho njengalokhu usithanda. Awufanele uhlanganele nje uyikhance ngetshe nje. Sinali iphenduka isithande noma ibikhohlakele iwisa imgomo yakwakho kodwa mawuloku uyiphukudla izogcina ingayiwisa imgomo ikulinde. Sikusana umangcobo thina sinezinja lapha eSteka esingafikanga nazo sithanda thina ngaphezulu kwabantu sihlala la thina sigade ebusuku sikomforte ziye ukuhlala kubo ngoba sasithengisa uthando. Hallelujah. Awusakhuluma ukuthanda abantu imfuyo ngithanda kanjani. Asidlule lapho bese kuba khona ingelosi zokugcina ezibizwa ngama-common angels. Lezi-ke zona asinawo amaphiko. Ngokuyexoxele kahle indaba yabo. Asinawo amaphiko. Ile ngelosi ezavela kumana ubaba kaSamson. Kuthiwa kwafika isithunywa safike samthetha ingane izoba uNaziri yakhuluma ngeke kuthiwa yahamba le ngelosi. Wabuya ubaba wathi bexoxela unkosikazi wathi angikholwa lento ayiphinde sibuye leso sithunywa sikaNkulunkulu. Wayengaboni ukuthi ingelosi ngoba yayingena amaphiko. Sibizwa ngama-common angels. Ile ingelosi ezake zathi inceku ekukhulisile evangelini ibeke itende kwenye indawo emthwalo bethu ikwaqhwabe. Yayibeka itende umlungu indiyela kade ithathe kuyona itende usuphela u2 weeks. Imnikela ingavumi yazi ke emakhaya kuhamba kanjani. Imnikela ingavumi bazalwane. Kwathi sekubo last day yathandaza inceke yathi kodwa baba ngumsebenzi wakho kanje. Kwafika abafana abayi2 etendeni. Bafika labafana sekunikeliwe bathi hayi bafike nje basondela ema-action bathi hayi asazi noma besekunikeliwe nathi besicela ukunikela ngoba siyafika nje. Amen. Kuthiwa kwalethwa imbenge yokunikela labafana bakhipha imali eyanele itende neyanele ukuthi inceke idrive iphindele ekhaya nama-worshippers. Bayikhipha nomnikelo bathi bebeqeda baphuma ngomnyango obasha amagama ukuthi bahoba mebuzi inceke la ukuthi niyabazi bathi abaziwa le ndaweni labantu. Babethi bayaphuma bethi bayababheka kukhanya ama-light abasabonakala. Those were common angels. Ziyathunywa. Jesus, hallelujah. Ilesa sikwazi ukusivikela ngisho engozini. Jesus. Ukuthi drive bona umuntu emgaqweni ugijima umphambe kanti uphambe into ebizokulimaza. Ingelosi ayifika ngisho ebusuku ubona uthandaza nabantu ongabazi. Uhamba nabo uye entabeni kanti uhamba nama-common angels. Ingelosi othi umuntu eshumayela ongasoze wambona emhlabeni. Uthi washumayela umuntu engamazi ongasoze wambona uyoze umbone ezulwini. Ingelosi ayithunywe ebandleni. Jesus. Siyakwazi ukuyishintsha zibe iy'nceko. Ingafika kuwena iy'mini. Ungahambi kuyo-adolisa mina bese uthi ubaba ungcono. Hallelujah. Ukhuzela amadimoni. Onala phela abadideka kanjani. Le ngelosi ziyakwazi ukuba uwena. Amen. Incwadi yeSamuel ifika ithi ingelosi elethe lo mlayezo ibuyishintsha ithi uJesu. Amen. So uyabona ukuthi kune-change yabakhona la. Le ngelosi-ke ziyakwazi ukuba kodwa zisebenzisa imizimba yabantu abagcwele. Sifike sikhulume zenze umsebenzi zihambe. Ziyakwazi ukufika kwakho uswele zifike zenze ungasweli. Le ngelosi ziyakwazi thina sistrayivela ngisho imoto sesilele. Hayi kanye uma ngokuyazi ngike ngidrayive imoto sengilele. Athi uyabona i-steering siyaphenduka lapha siphenduke khona. Ngilesa sadrayivela ubaba uBhengu esazoshona ebuye etha abantu. Kuthiwa wathi sekhathele engenayo nemali yokufaka ipetrol. Kuthiwa kwathi mayifika egaraji ngakusasa efika egaraji bathi abantu basegaraji imake baba baphila bobhuta abahle bathi uhamba nabo izolo akade begqoke izinto ezimhlophe bedrayivele. Wathi ubaba uBhengu hayi bengahambi namuntu mina. Bathi hayi ufike nabo la bangu4 wena ulele ngasemuva esithini engemuva bedrayivela kwase bakhipha imali babhadara labafowethu bengikhazimule. Wathi hayi bengahambi wakhumbula ukuthi hayibo ngigcine ngiphume ethabathu kodwa ngisibone sengisengeyidini ekhaya. Wathi hayi ingelosi lezi bezindrayivela zihamba nami. Yebo salona uswele lutho ikhabhulethi yesunika kuwena amandla esulanga kuwena uyawadawutha kodwa ngakuwena sukuma sileleni.
Njengoba kade ngiletha umlayezo wenkosi ngizokhala ama-trumpet amafilongo eshaywa ilezingelosi ngenhlanhla nginako ukuzibona ngizibona zi-around ngasho zi-around zishaya amafilongo zishaya amafilongo into ebeziyishaya uma ngingathi ayishaye laphaya wawethi uma ngathi ayishaye abazalwane abaningi into ongakazi uyizwe abazalwane uhaleluya siyomenza ezulwini akafani nohaleluya wasemhlabeni. Sihlobo sami noma ngabe yini esixakile ake namhlanje uze phambi kaNkulunkulu egameni ungakhuphi isiphiwo sakho ngeke siyise ezulwini isiphiwo sisala la asiyise ezulwini asitholisi imisebenzi asingenisi ngisho umqhele ngeke uthole ngesiphiwo umqhele uthola ngemisebenzi oyenziwe. Siyathandaza manje ukuthi ulwa noba usuyazi ukuthi usathane ikherubi mtshelele kusuka namhlanje athi uyamlinga athi uyamkhathaza ebulala indoda yakhe ishayisisa ngemoto uyifinqe uvale ufinqe le ndoda yakhe engakhona ehluphayo engafuna ukuthi uyomkhonza le emsebenzini abakuphatha kabi fika early Monday ufike bengakafiki nemanager ufike ungene uthi ngegama likaJesu uthi ngegama likaJesu ngithatha izicathulo zokushumayela ivangeli ngifaka isivikelo sesifuba I put the order army of God ibhande lensindiso ngifaka isigqoko sensindiso uthi ngithatha ikemba uthi ngithatha ikemba yomlilo bese uthi ngithatha ihawu ngiyalithatha uthi ngegama likaJesu sathane njengalokhu waqoshwa ezulwini nami la empilweni yami ngiyaxosha nale ofisi engisebenza kuyona ngiyaxosha ngegama usathane bazalwane usathane ikwala yazi into aphucayo nezulwini yini into aphucayo nayinye bazalwane waphuca iglory amandla unawo ungathanda amandla ngeke nalento lesimthobisile nganamandla ninamandla ubuye kuwe nje oluyise uba anamandla uyisa amadoda anamavesi unamandla yini into angenayo iglory yes kodwa amandla unawo okunye nanti ufuna ukutshela ingelosi nama-features ingelosi can take any form njengoba kade ngisho usathane lithi iBhayibheli akumangalisi uyakwazi ukuyiguqula zenze ingelosi yokhaya ney'ngelosi zakhe ziyakwazi ukuyiguqula zenze musa ukukholelwa emaphuphweni akho khona umuntu engikhuluma naye musa ukuthi uma uphupha amaphupho wena ungawayisi umfundisi ukholelwa ekutheni lento ayiphupha i-right uzihlambulula wena uzakha wena uzolimala endleleni ngoba ithi ngihlabeleni i-secret sengihamba iphimbo likaNkulunkulu liyafana nephimbo likaSathane. Angiliphindele hlamba niyazi. Baningi abantu abathi baziwe uNkulunkulu kanti bese uSathane. Uhlukanisa ngomoya engcwele ukwazi umoya kuphela okwazi ukuthetha uye noma kini. Haleluya. Manje musukholelwe into oyiphuphayo. Musu ukuthi into oyiphuphayo is accurate. Ayabona ibithi masiphenduke sonke njengebandla. Amen. Usuyazi manje ukuthi ulwa noba. Usulwa nekherubi elimalo ukuthi ungasasindiswa. Yebazana ayikho into ebuhlungu njengokusindiswa. Niyazwa na ukuthi ijena isamnandi angithi yes? Amen. Akunenhlupho ohamba nazo. Uyabona kunefulo ofakazi elisaqini. Ngapho masilahle nesono esithandela. Awusibizi siyathandela. Siza nje siyayizela. Umoya siyamema isona sisimeme. Sifike efonini and ukubone namafoni ethu ukuthi uvula uYouTube qale kuvela intombazane efaka iphepha idlule eqala. Ngoba ngeke ngiyentombazane ngiyamina ngiyatshumayelweni. Kaprofethi uzingoma kodwa manje uyaphela yini level akucathi uyi-advert. Ngisho imoto eyidayisayo veza intombazane lethe yonke into njengamanje ivezwa ngemzimba. Bayazi ngizoyithenga. Lula lapho. Finelele ngokuphelele. Siyathandaza. Khona yena umuntu othi inkosi ngiqale kabusha. Nginezinto ebengilwa